بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Siqhubeka nencwadi yethu i-Thalathatul Usul wa Adillatuha. Kuyisifundo sesibili. Siyakhumbula ukuthi isifundo sokuqala bekade simayelana nodaba lwezinto ezine umlobi wencwadi rahimahullah owekade evezile ukubaluleka kwakho ukuthi kuba nolwazi ukwenza ngendlela ehambelana nalolu lwazi, ukunxenxa abanye nokukhuthaza abanye ukuthi benze ngendlela efanayo, kanjalo nokubekezela ukuthungatha lolu lwazi ulusebenzisa ngokulenza uluphila, kanjalo futhi nakho ukubekezelela ongahlangabezana nakho ngesikhathi unxenxa abanye ukuthi abalandele lolo lwazi noma leyo ndlela. Sase siyama-ke ngoba sibheka isikhathi, sizoqhubeka kafushane kule ngxenye beyisalile ekhasini lethu ebekade silenza ngaphambilini esifundweni esidlule, bese kuyikhona sihlabela phambili ikhasi elilandelayo. Umlobi-ke useletha amazwi omunye wabantu abafunde kakhulu noma ababenolwazi olunzulu ngemfundiso ze-Islam, akuthiwa Imam Shafi'i. Imam Shafi'i rahimahullah ubeka amazwi ephawula mayelana nalesa hloko esibe ubufakazi balezinto ezine, sura al-Asr, ngokuthi athi hadhihi suratu law ma anzala Allahu hujjatan ala khalqihi illa hiya lakafathum. Usithi-ke ukuba lesi sahloko umdali behambulanga esinye isahloko ngaphandle kwaso besenele njengobufakazi ey'dalweni zakhe noma endalweni yakhe, besenele. Bese abahlaziyayo lamazwi bayasho ukuthi amazwi ka-Imam Shafi'i lawa asho ukuthi uma indalo lamazwi lawa noma le sura le ukumbula kwayo, ukulandelwa kwayo beyobe yenele ukuholela abantu kulokho kuyikho nalokho kuyiqiniso nalokho kulungile, ngani ngoba iqukethe konke umuntu angakudinga noma esingasho sithene konke okuyimathuluzi okufinyelela eqinisweni nasendleleni yokufundisa indlela yokwenza izinto ngendlela efanele, hhayi kodwa ukuthi ngala mazwi uqonda ukuthi aqukethe yonke imithetho noma aqukethe konke kufanele kwenziwe nekufanele kugwenywe njalo njalo. Cha, kodwa aqukethe lokho konke okudingakalayo ukufinyelelisa umuntu kulezo zinto. Ngamanye amazwi angumhlahlandlela angathi uma ngabe ebanjiwe noma lesahluko uma ngabe sisetshenziswa ngale ndlela nakanjani impumelelo ingabe ifanelekile kuloyo muntu onjani owenza ngaleyo ndlela, kanti futhi kulowo ongenzi ngale ndlela kuyobe kuwubufakazi obuphambene noma obulisana naye odabeni olufana nalokho. Bahlaziya kanjalo-ke abahlaziyi balamazwi ka-Imam Ash-Shafi'i. Bese umlobi wencwadi u-Allah abe nomusa kuye aphinde futhi athathe amanye amazwi omunye imam ekuthiwa Imam al-Bukhari rahimahullah. Imam al-Bukhari ujwayeleke kanjalo ngokuthi uBukhari ngenxa yokuthi kwanda kakhulu udumo lwakhe ngenxa yokuba umuntu owahlanganisa noma wadidiyela umqulu wamahadithi. Amahadithi lokho okusilandisa ngezenzo ney'nkulumo zikamprofethi njalo njalo. Ikona uyena umuntu owaloba umqulu othembakele kunayo yonke imiqulu makuziwa kulolu hlangothi lamazwi kamprofethi, ukuthi wathini umprofethi, wenza njani noma wavuna siphi isenzo namaphi amazwi kulaba bekade bekanye naye ngaleso sikhathi noma ngaleya mihla. Uyena mbhali-ke wencwadi unqa phambili ekubeni ngobufakazi noma equkethe lokho sithi yisunna noma sithi ngamahadith, u-Imam al-Bukhari rahimahullah. Uma ngabe bhala-ke kulomqulu ubese ebhala isihloko noma esihlokweni sezihloko anazo kunesihloko esithi al-ilmu qabla al-qawli wal-amal, ukuthi babu al-ilm qabla al-qawli wal-amal. Isihloko sakhe sithi ulwazi ngaphambi kwamazwi nezenzo noma ngaphambi kwezinkulumo nezenzo. Eveza ukuthini ngalesi sihloko? Veza ukuthi ulwazi lifanele kube ilona olandulela inkulumo, kanjalo futhi landulele izenzo. Awukhulumi ungakazi, awukhulumi ngento ongayazi, awuyenzi futhi into ongayazi. Ilona phuzu lelo elimqoka elivelile la kulokho. Kusho ukuthi uma umuntu efuna ukwenza akaqale athole ulwazi,
and futhi umuntu mangabe efuna ukukhuluma akaqale athole ulwazi mayelana nento azokhuluma ngayo ngaphambi ukuthi asuke angene odabeni. Ubese efakazela ngamazwi wadalilu qawluhu, uthi-ke ubufakazi qawluhu ta'ala, ubufakazi amazwi akhe ophakemeyo uma ngabe ethi Allah, fa'alam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik. Usethi-ke umdali mangabe embulela umprofeti noma ehlisela amazwi kumprofeti ukuthula kube kuye, uthi fa'ala, kusho ukuthi lapho khona ekuvela khona lobo bufakazi bokuthi ulwazi phambili, annahu la ilaha illa Allah, azi impela ukuthi akekho nelungelo lokukhonzwa ngeqiniso ngaphandle kuka Allah, wastaghfir li dhanbik, bese ucela intethelelo ngezono zakho noma ucela intethelelo ngamaphutha wakho. Lana ke sekuvela leli phuzu ebekade livezwa ngu-Imam Bukhari rahimahullah uma ethi khona esihlokweni sakhe ulwazi ngaphambi kwamazwi nezenzo, ngoba nale verse nalo libeka kanjalo. Usethi kumlobi mangabe egcizelela lelo phuzu uthi fabada bil ilmi qabla al qawli wal amal, ukuthi la ukuveza ukuthi umdali uqale ngani, uqale ngolwazi mangabe ethi fa'ala, ukuthi azi, ukuthi ngakho azi ukuthi akekho fanele ukhona, annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik. Bese bethi abahlaziyi le wastaghfir li dhanbik ihlanganisa izinto ezimbili, ukucela intethelelo okukusebenzisa amazwi okucela intethelelo, kanjalo futhi nesenzo sokucela intethelelo, ngoba ukucela intethelelo ukuthi diyele nokwenza futhi ngendlela ekhombisa ukubona namaphutha wakho noma ukushintsha indlela yokwenza njalo njalo, nakho konke kulandela lapho. Kodwa iphuzu elikhulu lokuthi ulwazi phambili, bese kuba kuyikhona kulandela amazwi njengokucela amazwi okucela intethelelo njengestighfar sithi astaghfirullah, kanjalo nezenzo eziphelezela lokho njengokuqhela esonweni leso umuntu akuso njalo njalo. Khasi lethu ke ingcebisele iyo le, sesilabela phambili siya ekhasini lethu lesingakhi ikhasi lethu lesibili encwadini yethu ithalathatu al-usul. Lana ke encwadini yethu ngifuna ukuveza futhi ukuthi lezi zihloko noma lezi zinto esingena kuzona ziyizingeniso ekuthiwa umlobi wencwadi wayevame ukuthi ayibhale nakweminye yemibhalo nemiyalezo yakhe eyayikade wayelobile ngaphambilini, ibese ithathwa ibe izingeniso njalo imibhalo yakhe manje esetshenziswa njengokuphindelela nokuvuselela nokugcizelela lezi zimfundiso ukuthi kuze singazikhohlwa uhlangabezane nazo kuyona yonke eminye imibhalo yakhe. Uthi-ke i'lam rahimakallah, usethi azi Allah kabe nomusa kuwe. Zithi ama-scholars noma inzululwazi abahlaziyi bale ncwadi, njengoba njalo uma ngabe ebhala umlobi unokusho unomkhuleko omncane awenzayo wenzela loyo muntu ambhalelayo noma loyo ozobe efunda lamazwi, kuveza ubumsulwa bey'nhloso zakhe inshallah, ukuthi inhloso yakhe akuve mhlawumbe kukugxeka noma kuve mhlawumbe kukucindezela loyo obhalelwayo, kodwa kunalokho kukhomba iy'lokotho ezinhle anazo ngaloyo obhalelwayo noma loyo ozobe efunda. Usethi-ke annahu yajibu ala kulli muslimin wa muslimatin ta'allumu thalathi hadhihi al-masail wal amalu bihin. Usethi-ke azi ukuthi kuphoqelekile kuwonke umlisa wemuslim nowesimame wemuslim ukuthi azi lezi zinto ezintathu futhi enze ngendlela efanele, ngamazwi enze ngendlela ehambelana nalolo lwazi. Uthi-ke yokuqala al-ula anna Allah khalaqana wa razaqana wa lam yatrukna hamala, ukuthi Allah usidalile futhi uyosondlayo kanti futhi akasishiyanga nje dengwane noma akazashiyeze singenakho ekufanele sikwenze noma ingekho inhloso yokuba khona kwethu. Iphuzu elivela lapho lokuthi kunenhloso, ngakho umdala akazange nje asiyekelele kanjalo, wasidala uyasondla ngemvelo asidaleleyo ukuthi siphile ngayo nayo yonke leyo. Akakwenzanga konke lokhu nje kungena nhloso noma kungena sizathu, kungena njongo nqangi ekhona. Bal arsala ilayna rasulan, usethi-ke wathumela kithi kunalokho, wathumela kithina isithunywa, faman ata'ahu dakhala aljanna,
ukuthi-ke loyo ukuze loyo ozothobela lesi sithunywa noma umphumela wokuthotshelwa kwalesi sithunywa ukungena ejanna ezivandeni lezo umdali azilungisele labo abakholwayo kuthiwa ijanna siyaye sithi thina-ke ukungena izulu wa man asahu dakhala an-nar. Kanti futhi loyo ongamthobeli uyakungena kuphi? Uyakungena emlilweni. Umlilo wani lo? Umlilo wesihogo lo esikhuluma ngawo. Ubese eyafakazela ngamazwi ukuthi wadalilu qawluhu ta'ala, ufakazi ngamazwi akhe ophakemeyo uma ngabe wallah ethi inna arsalna ilaykum rasulan shahidan alaykum kama arsalna ila fir'auna rasula. Uthumdali impela sithumele kini isithunywa sinjengofakazi yinina noma singofakazi phezu kwenu kama arsalna ila fir'auna rasula, njengoba nakufaro senza kanjalo ngokuthumela ini isithunywa. Fa'asa fir'aunu ar-rasul fa'akhadnahu akhdan wabila. Kodwa uFaro akasithobelanga ngesithunywa sasinyele kuye okuwuMose loyo okuthula kube naye. Kunalokho wenzenjani? Azangathobele, kusho ukuthi waphambana nemfundiso nezimiso nako konke nomyalezo okade uvele nani nesithunywa uMose okuthula kube naye. Usethi umdali-ke fa akhadnahu akhdan wabila, ngakho samthatha ngesijeziso esinjani, esibuhlungu noma esibi nesinomonakalo omkhulu. Kusho ukuthi kwaba yinhlekelele mangabe angamazwi afana nalawo, kwaba yindlela nje engekho yinhle neze yokujeziswa, okufakazela iphuzu lokuthi loyo ongasithobeli isithunywa imiphumela yakhe ayizuba mihle. Kusho ukuthi kuleli phuzu lokuqala sesiyacacelwa noma sekuyavela ukuthi kanti kunomvuzo ukuthobela isithunywa, njengoba kunomvuzo futhi ukungathotshelwa kwaso, njengoba sibona ukuthi umvuzo kaFaro wabanjani ngokungathobeli kwakhe isithunywa uMose ukuthula kube naye. Ngakho-ke nakithina okufanele sikwenze ngalolu lwazi nje basesazi ukuthi kukanjani ukuthi asithotshelwe ini isithunywa. Usethi kumlobi athaniyatu anna Allah la yarda an yushraka ma'ahu ahadun fi ibadati. Usethi okwesibili ukwazi ukuthi umdali akakuthokozeli neze inhlobo futhi asoze wakuthokozela ukuthi abhanqwe noma ehlanganiswe nezinye izinto okanye ebangiswe nezinye izinto noma nabanye ekukhonzweni kwakhe, okuveza iphuzu lokuthi ngakho umdali akakhonze njani, akhonzwe yena yedwa engahlanganiswa nalutho. Usegcizelela uthi la nabiyyun mursalun wala malakun muqarrab wala ghayruhuma. Usethi akunandaba neze noma ngabe isithunywa lesi umprofethi oyisithunywa sikamdali okanye ingelosi ezinkulu ezisondele kumdali okanye abanye kunalaba, okuveza ukuthi uma umuntu njengoba izinga elihloniphekile nelikhulu kakhulu phambi kwamdali kunazo zonke elokuba isithunywa sikamdali, izinga nje kubantu elihloniphekile neliphakeme kunawo wonke amazinga lokuthi umdali amqoke loyo muntu njengesithunywa sakhe. Yize kunjalo akalitholi ilungelo lokuthi akakhonzwe kunye nomdali. Nasengelosini kunengelosi ezisondele kakhulu kumdali ngokwezinga nangesikhundla sazo njalo njalo, nazo kodwa futhi azilitholi ilungelo. Njengengelosi nje sibona sengelosi uGabriel ukuthula kube naye akanalo nelincane ilungelo lokuthi akakhonzwe. Kangakanani-ke kulabo abangaphansi ngezinga nangesithunzi nangesikhundla kunalaba noma kunalezi sikhundla ezibaliwe na. Usethi wadalilu qawluhu ta'ala, ubufakazi ngamazwi akhe ophakemeyo Allah uma ngabe ethi wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Usethi umdali-ke futhi zonke izindawo zokudumisa noma zokukhonza amamasjid aka-Allah, akusho ukuthi indawo lezi ezifanele ukuthi khonzwe Allah kuphela. Fala tad'u ma'a Allahi ahada, ngakho ningakhuleki kwabanye kunye no-Allah noma ningakhuleki kwabanye nimhlanganisa no-Allah. Lokhu-ke inzululwazi abahlaziyi bayachaza ukuthi igama elithi masjid kuleli verse libala zona izakhiwo liphinde libale nawo umhlaba wonke jikelele, ngoba umhlaba wonke jikelele uyindawo yokukhonzela umdali. Lezo zindawo ezigunyaziwe nelungelo ukukhonza umdali akukwazi ukuthi kukhonzwe enye into ngaphandle esikhundleni sikamdali noma kunye nomdali. Kanjalo ngisho indawo ezingafanelekile ukukhonzwa kuzona akusho ukuthi zivuleleke ukuthi kube khona omunye okhonzwayo kuzona, ngoba kufanele neze nanoma yikuphi emhlabeni nayo yonke indawo
la umdali ayidalile. Akuvumelekile neze ukuthi kube khona okukhonzwayo noma okhonzwayo esikhundleni sikamdali. Umdali mekhonza ufuza akhonze yena yedwa, njengakuthi lezi ndawo akhonzelwa kuzo kufanele kube uyena kuphela, ekukhulekwa kuyena kukhonzwa yena, kukhothanywa kuyena. Sizomalana-ke ngenxa yesikhathi, nanokuthi udaba olulandelayo la lidinga isikhathi esithe ukuthi xaxa ukulihlaziya, okuzokwenza sikapake kakhulu esikhathini esisikalele isifundo nesifundo. Ngizoxoxa ngalokho. Cela Allah sibusisa, sinikeze ulwazi olunempumelelo nolusuzisa injabulo yakhe nentokozo yakhe. Wasallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.